ngabashiya ngakhe sikohlala boyfriend. Oh nomuntu wena manje Unabantu. unabantu. Mm. Oh Yes, so yeah, ngayeka isikolo ngakhe sikohlala nomntwana. usiyekelani manje isikole kodwa? Bengikhona ukuphatha ubhebi ngapha ngiphatha isikolo angikwazi, so ngikhe sukuyeka isikolo ngayona kumuntu wami. Mawubona ukuthi madoda ubona ukuthi ubhebi yena Kubalulekile phela but ikusasa lakho lona ewe kusasa akho ngithembisa umshado nayo yonke into, so manje uzokunakekela. Ngiyamthemba. ngiyamthemba yo. Hayi cha. Uyamazi usisi lo muntu ohlala naye manje? Uyamazi Uyamazi. Bake bahlangana. Hayi, ngicela ubuze muphi kwanje? Nkululeka kodwa uyamazi. Oh, hayi cha. Ngoba mina ngiyadideka phela ngithi ngiphinde ngimthole kakhulu baby njengoba ngichazile bhuti. Angimazi mina umkhulu bhebi, angiyazi indaba kamkhulu bhebi mina, uyangisukela nje. Angikaze ngitholakale ngale, angikaze ngenze next. Angeke shem, ulamkhulu hamba amathaveni, kanti uthanda abantwana abancane mara angikaze ngazibona nginaye nje, ngeke futhi angeke ngiqale namhlanje futhi. Hayi uyamuzwa ke bhuti lo mntwana adalala. Azola mkhulu ophuzayo leyo. Shuthi uchaza ukuthi kubhebi wami ubuthukile. Kahle kahle. Vele, umbona muhle wena? Hayi muhle phela emalini. We, chaza imali erent. Muhle emalini. Mm. Cha